Igama kuBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini inqwele le ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likaMintshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajobhajwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingashi ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje ayingeke ake siphinde futhi ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina ngeke ngizwe ngomuntu kwayena ungazi ukuthi ikusasa limphathelini ngibe nginesigodlo la khona ngikwazi ukutshelwa izinto njengoba zinjalo ngeke ngize ngizwe ngomuntu oqagelayo ngeke ngize ngizwe ngomuntu kwayena ekufuna simcathulise ukuze izinto ayifisayo empilweni zenzeke nginkosi emhlabeni ngindodana kaNkuluNkulu emazulwini this is King Bhakanzama Palace la ngikhona bazokhumbula ke abantu abaningi ukuthi ngifikile la ngesonto eledlule ngasho ngathi ngiyabona ukuthi kunesiphithiphithi njengamanje ezweni ngasho futhi ngathi indlela yokubusa ngokubambisana kuzoba nezingqinamba GNU Government of National Unity ngasho futhi ngathi kuzoba nezingqinamba ngasho futhi ngathi ngokweqembu leMK kubona ke this is the new beginning uma kuukuthi ekuqaleni bekuseyi wave imake manje iMK kuzodlala ipolitiki ke manje lokho hayi bekuseyi wave ekuqaleni ubusathi noma uqhamuka nento ebalekile ngoba umuntu ubekade esangene uwave avela kuthuka umuntu noma akhulume kambi noma kuphikise engazi ukuphikisana bebengene umoya kodwa njengamanje ke kuzodlala ipolitiki ngasho futhi ngathi umsholozi ngiyacela ngoba sengicheckile isigodlweni oyihlonipha into engithi mangikhuluma mase ngithi sengicheckile isigodlweni uma ngisayixoxela engakasifaki isigodlo phakathi hayi ungasho nawe ukuthi hayi uKing Bhaka mhlawumbe ngenza ngingenzeki kodwa bengaqala ngathi sengibhekile isigodlweni isigodlo enginaso mina asiwaqamba manga hayi siphi King Bhaka isigodlo sakho awuthi ngibakhombisa ngibakhombisa kanje ngesitayela nansa le yandlu leya elapha edamini isona isigodlo sami ke lesiya nansi le yandlu lapha edamini isona isigodlo sami mawunde siphi isigodlo sakhe ngiba ilesi esinye ke siseThekwini es underground yingakho ngithi ngithema ngisho ngathi msholozi sekuthiwe esigodlweni umuntu okumele ahole iqembu leMK ukuze kukwazi ukuthi la ufuna kiwe khona kiwe kumele kube uJudge uJohn Hlophe lapha ngikaze ngimbone ngisho nangamehlo enyama ngimgcina la enkulu yokuxhumana ulokhuzana uJohn Hlophe naye nje akaza ngibone beba ukuthi ukangibona ungigcina la enkulu yokuxhumana ngathi uJudge uJohn Hlophe ngathi I hope ukuthi le video ifike kumsholozi ukuthi uJudge uHlophe uyena osevunywe emhlabeni wavunywe emazulwini ukuthi abe umholi weMK mina ngisebenzi ngokwepolitiki ukuthi enye faction ifuna abani enye ifuna abani angisebenzi mina ngama faction mina ngisebenza ngento ekusuke kuyiyo angisebenzi ngama faction ukuthi hayi ngamanje na ifaction into esengiyithandile ngokwasemazulwini into eshiwa igeji uzokhumbula ngesikhathi kumele kube nemanifesto eOrlando iMK kwashiwo kwathiwa iMK kumele ibe nemanifesto eOrlando nangampela yaba khona uzokhumbula ngesikhathi uRamaphosa ezolithatha ihlandla ngasho ngo2022 kwakuApril mhla ka5 ngathi uRamaphosa yolithatha ihlandla lesibili ayisekho into engavimba ngakusho lokho njengoba kuningi ngasho ngathi unyazi emazulwini
ngibonile mina lugcoba isilo sekumele unyazi liyogcoba isilo ngoba yindaba ngachaza ngathi okokuqala isilo siyakholela kunyazi ilona bandla isilo silithanda emhlabeni nasezulwini lento siyayibona. Okwesibili kunengqinamba yeringi eyafakwa isilo and ngokuthi ugcobeke lo lengqinamba esifuna ukulwa elapha kwisilo izokwazi ukuphela amahlika lapha sakwazi ukulwa izinto zesilo mase zihamba kahle zonke. Uzokhumbula nawe before liyogcotshwa bese kuqala kudunguzela ukuthi umhlaba kwasho kwacima ingonyama trust kwasho kwacima nani kodwa lithe magcotshwa yonke lento came to an order. Right, ake ngibulethe ubufakazi ngoba abaningi basuke bengibona for the first time bengazi ukuthi kusukwapi bengazi futhi ukuthi kuyapi kuyiwa kuphi. Ake ngibulethe ubufakazi bento esiye engiyikhulumile zaphinda futhi zenzeka. Ukhumbuleke mina angisoze ngayikhuluma into engingayazi noma yini engiyishoyo. Ngizama ukubheka leya video leya ngizama ukubheka leya video leya video ake ngiphindule ikamera ngikushuthele yona. Leya video ina 5 days. Awuthi ngiphendule ikamera. Nansi le video. Nansi ya ina 5 days. Uyangibona? Ngangilapha phezulu ngangikule yandlu leya. La ngipake khona imoto namanje ngipake khona lapha kuloyamusi. Ngipakile ngase ngiza ngapha. Yabo mangehla ngehla ngithi ngiphinde futhi ngehle ngiye lapha uyabona lapha kuyasetshenzwa bafaka iroof lapha enzansi manje uyabo kufaka iroof nanka amaplangwe amanye bayawasika phakathi ngangihleli lapha la ngipake khona. Nansi le video 5 days before. Right, hey uNkulunkulu usebenza ngenye indlela. Right, ake ngiphinde ke manje yini engifuna ukuyenza manje ngifuna ukudlalela ke le video lengiyishoyo. Ngifuna ukudlalela yona so that nawe lapho ukhona uzokwazi ukuthi noma kuthiwa kade ungivuma kancane uqale manje ungivume kakhudlwana ngoba ngeke ngisoze mina ngayisho into engingayazi. Right, nansi ke le video le ake ngidlalele yona. Iyo le video sengiyayidlala news volume labanike umuntu mina ozokwazi ukuyisa MK la abantu bene vision ukuyakhona nala umsholozi ene vision ukuthi iyekhona qeda ngabenza ubuxoki obukhulu yilo baba lo owazi waphuthwa amandla akhe umsebenzi ekuthiwa uJudge uHlophe. Uyabona umsholozi engase le video yami ifike kuyena ngiyazi vese naye ukuthi baningi abantu abasemqondweni abacabangayo ukuthi obana ngabathemba ngithi mina njengoba ngibhaka msholozi kumina ngibheke esigodlweni ngayibheka phi umoya okwazi ukulwa walahlekelwa izinto zawulwela yena yile kuthiwa uJudge uHlophe. uJudge uHlophe uzokwazi ukubhekana nalempi enkulu izayo khona impi ekhona. Hey hayi njengoba injalo nje and umuntu ongakavumi akekho umuntu onormal engathiwa kangivumi. Umuntu angangivumi kungaba umuntu olwa izimpi zakhe nomuntu olawulwa imimoya elwa naye because ukukhuluma kwami la kukodwa kuyak-update ukuthi what is about to happen. Uma uthi uzongiphikisa uyohlale uba nenhliziyo ebuhlungu ngoba noma inini mangishinto liyonto engishoyo isuke izokwenzeka. Angidlala ukubhadimali bhadile. Mina ngidila nempilo zabantu aba serious. Ingakho njalo ngemgqibelo siza la abantu la edamini lamakhanakanda lapha enzansi. Abantu la edamini lamakhanakanda lapha enzansi basuke bezosetshenzwa yimi ngendlela yami. Kunendlela edlula la iyodlula le yandle phambili mawubuka kahle phambili ushona ngale kunetshe elapho likamakhanda khanda. Yila abantu ke ngikwazi ukubakhipha ngishiyilwane mase siyasilahla isilwane sigijime siyongena emahlathini siyongena emgedeni ngale ngaphansi. Bayabona ngoba abantu bahamba nezilwane zasendle kodwa iphila emzimbeni yabo mase iphila emzini yabo. Sikwazi ukuyilahla ngale udlula idamu nansi indlela lapha ya
bese ushona ngale kunetshe elingale yila sikwazi ukulahla khona masilahla kunosiko esigcinayo lokukhipha isilwane kumuntu esikwenza ngale uyabuya uzongena edamini la sewuzothabatha amandla sewuzothabatha isibusiso sewuzothabatha ukunqoba yilokho okwenziwa lapha edamini lamakhandakhanda ingakho ngithi ayikho into engiyoyikhuluma mase kuthiwa yenzakalanga ingakho ithi lento ngathini mina bathini bona kunjani ngoba mangisakhuluma abaningi abantu abangaveza ama views abo sometimes ngibuye ngihlekele sometimes angimfundisi lo because abanye bagcina benga understand ukuthi ngikwazi kanjani ukubona lezi zinto ingakho ngisho ngithi mase ngiyikhulumile into isuke izoba njengoba ngishilo ziningi izinto engisazozisho ngoba even lapha ngiyabona ukuthi vele uPresident Cyril Ramaphosa ngekaqede ihlandla ngiyabona futhi ukuthi kunemimoya esilwa ngenhlanhla kodwa bakhona abenhlangano yeANC ababa nawo amandla nesibindi sokusho ukuthi ayingeke madoda ukubuyisela izwe emumva ukuhlangana nabantu abayithazo babamkhulu nokhokho akulungile bakhona kwiANC abakusho lokho yabo siyakubonga futhi lokho so that is why ngithi ngamanje ngicela yehle imimoya ngasho ngathi ukulwa nezimpi nesiphithiphithi what inamba yami 079 813 0260 079 813